Sanele mtshali mfowethu. We have your contact details. I hope ugrade wena ngoba usanele kuhlenale la ngekho right ekhaya. Ngiyaphila mfowethu. Abaleka fast la comment yo. Why? Okay, masa ngangena ngubona ukuthi inyanga phela. Wayekade ukayele bani? Zamasa. Kunyama hey, queen ngathi agcina ukubona WhatsApp. Wala sekuba namakamera ya nokuthi station size but mawufuna ukuthi ufuna bekunike u-PK hayi Wonde womanje hayi besabasela la kamera womanje. But no, kufanele bafuna number yakho. Uphiwe wonke sanibona njani ubhebhe ushinga. what a man Hey baba. Ngoza kuchitha ngathi ukayele bani masinere. yona kuphela into le company into engaba right kuphela uma bezosebenza ngendlela i-artist efuna ngayo bangaba right but le 36 Khona ntwana will. Thank you very much first. Yaba. Ibizwa ngani? Why positive breakdown? angavela athi uyagoduka Eyo njani iyaphila always kunjani kwena bese iyaphila wena friend right? Kaza chabona yawujabula nami siphiwe. Eyiphiki Yona le from London. bani? Hey, eleke hamba kanjani uCrane? Ebafokathi sacela ukufika lapha manje sithini vela ukhuluma into eyi1. Yazi le kodwa amazu ngizoxoxethwa ke. Dlala phi ingoma la? Ngiyadlala ingoma. Hey, ule. Mingafika nge-album i-100K ngoDisemba isihlusa sesiluse sigudi Umshini ukhona. umshini khona Kodwa ngathi ndakwa. mingafikanga Ndiyazi fonini but ukuba uyanifollowisha yena uyandazi nyani. ngayiphusha i-album Sabona Mpumi amanyani. hele udlala amaphutha amangama ubala lo manje ubala yolo njengokudlala ungazi isibas album bro sebenza kakhulu kwelinye izinga sela uhle konke siyabonga kakhulu mfethu siyabonga kakhulu awusazi uyaphetha usafiki nje konka ndoda yazi nje ngithi ngifuna ukutshela usanele uleke lo wasekonka lo dasekonka ngaphakathi sabaleke konka mfethu sabaleka ngiyothi ne Bedway basket esasuke saba marek vele inga kunjani lapha ngaphelani ku-right body ngiyeza ngakuwa sigrand kakhulu emafombe sigrand kakhulu si-fresh siyabonga kakhulu. I just dropped the album called This Buzz album. Just check it anyway. Wonke ama-digital platforms ikhona This Buzz album. Ngenze kakhulu-ke laphana bengingadlali nengane. Ngidrophe i-album enenkonto ezo-14 inama-feature awu-7 ezo-7 ngizangedwa. Khona uNhlanhla Mhlongo, khona uLunasity, khona uGubhela, uKhaya Lethu, iBhunu Langa, uNkosinathi Shinga, uKhonzeka Zulu, uJumbo khona, uThobani White ukhona, Wandisa khona, YP is a producer obvious. So please malamba nakagogo khona. Fesu akekho umuntu ongekho lapha so please just check i-album ikhona. Khona usanelalela la. Angisazike. Yeah, so please ngiyacela kakhulu uhambe ucheck i-album ikhona kuwo ama-digital stores. Ngenze kakhulu from track 1 to track 14. Angilenzi iphutha ayedwa unyaka wonke ukuthi ngenze i-album ibe sharp. Sekhaya Yeah. Funa uzala?
Hey, khona lo TPK ngihamba ngani babe. TPK is there. Bethu ushaka bakambe bethi ngoma le TPK. Track 8. Track number 8 but indle emnyama. Indle emnyama. Ah. That's my favorite. Mofika album. Ufika check indle emnyama. It's a beautiful song. Ayeye bangeke bafana bakithi ngeke. Umoya. Angeke abafana bakithi nibambe labantu. Ngicela if you feel like extending the album ungangishiyi. No, so phinda sibe ne album entsha 2026. Ewama ndibuka album 2025 ezisibuya kuya 2024. But mfethu ngenzile kuza personal festival ezabakhongi mfethu. Ayo titi tekulu veze lo producer wami ngiproducera mfethu. Sanelo wamanje. Ulela kanjani? Bro na. Usosayele. Bethu sishaya ama epic lapha na bethu. Sabonga lala. Evugcina ke lento le. Oh, bongasho ngani? Ngikubuza. Waze wayithola le ndoda le. Eyayishala yakho. Eyiphi kondo Hamza, eyiphi lo kondo lokhuluma ngayo? Njani bese ngizocela ungibhalele nje ncane ngomuntu wami ongalile. Empethu asincengeli lo muntu ngeke hayi. Angabhalwa nkonja asincengeli umuntu avume kuphela istory. Lento lokuthiwa kubhalela umuntu ikhohlo stallion awondo hayi. Asincenga umuntu yini ungacabanga ukuthi asincengeni umuntu wena ufuna ukuthi kubhalwe inkondlo why sesitenzima ngaka bese sincenga umuntu usazi ukuphinda myeka sithi umithi uthobani wathi bethi kusazana uthobani wathi sifana na studio C1 studio salomjinja lo bengithi ngizokuvezela yona uproducer wami sisifana studio sodwa so we even though ngimaze ngomalambani because umalambani ngisifana naye so ufike nomalambani studio then he met me I met him yabo sifana kanjalo even before everything besivele sisifana uyavela naseqabeka sanibona niyaphilane molweni chini betnani indoni nasanibona nini Chintiza Ushaya le ngoma kuqala. usalula ucrush yami but we innocent hello Mamboy. Bebethi ndoda ekhaya manje sikhali sendlula besimame we. Awu manje segcwele izidumbu zethemba. Manje sikhali sendlula besimame we. ngaphotela Awu ngabe sophelela mina umuntu omnyama lasenaluzweni ngabe sophelela mina Yabona manje dlala abakhongi izulu lezandla amaboma wenyusi amaboma sigcwele iziphandla sikhona nokuhlola ngibona umfundisi wamango obulala abantu cishe ngokukholwa umuntu ongazaluma wakho umlala kanjani engakuvumelanga manje usumbulalelani pho isone ekhaya bathi izintombi zashoda emhlangeni ngibone ngegazi segcwele empedeni umntombi bengane bamthatha esigotseni akhale kanjani bemnqume entanyeni bafethu unayibona ningozi umuntu omnyama ubekhona kulo waphila ibhayibheli nalahla amasiko niyaphoxa niyafana nephele emasini umuntu omnyama ubebheke phezulu ngiyambona ulindele impendulo bathi nojesu uyaphuza ukuphendula bafethu ngiyantshela kwangcono aweshaka kasenza ngabo noma kawena sophenduka ikhona shuthi saphuma phansi nje ayibo laphuma lashona kuyasinda kuyehlela yangiphasa amathambo engqondo ngasivula kabili isihlangu sokulwela amaphupho inzima impilo indlala ihlupheka izokuphendula iciko uzolithola usubhala izingoma awulafe lihle kakhulu awu ngiyathemba niyabona manje sikhali sindlula besimame wena
Awu manje segcwele izidumbu zethemba bebethi indoda ayikhaliyo bethi ithemba libulali awu ngizosenduma nezulu lwezandla ngabe sophelela phina awuwe ngabe sophelela phina awuwe ngabe sophelela phina Uma le chacha lokuthi chacha ngabe sophelela phina mama leni bo bano beso zikumi mkote mabaleni ubano beso eliyangizungeza ezami indlela ngiyamemeza sabela Para malo ubuthokana athokana amafula ume ngajika amatafula uyalibona ilanga liphuma namathu kwakhala nyonini kwacula amagugu ngesandla sakithi kwaphuma umphefumulo fune egodini ebafana ngelusa ngiyalibona manxamba idada bebethi indoda abakhongi izulu lezandla bethi ithemba Iphendula ku-Aphiwe. izidumbu zethemba bebethi Abakhongi indoda ayikhali izulu lezandla. uyena futhi abakhongi labo izulu lezandla afana ngicela nabo noyibheka laphana platforms ikhona kuyo yonke indawo kuyanyiwa kakhulu uThipikile kade ecula bawu-2 sebephelele ngokuhlala ngiphasa bese ngizithola ngisehlane Besibazi. ngigwadule kube seqhamuka ngoba sincane isikhathi nebala sibese singena ngaphakathi siqhamukele komunye abehlezi phansi evusa igazi umkhonto ungakhishiwe ubhajo enxebeni ubaphefumula sake ufekhala ngezihlungu ecala simgeza igazi wathi lona ngumalume wakho uvele emsene wahamba kabi ngesikhali esaphukela ngaphakathi akanamandla ingakho nasesixhukweni isikhali siphuma noyedwa noma ababili komunye wenu isaloliwezukulaneni inkemba wathi lona kombonelele lapha evuza igazi engasanyakazi naye ngomunye futhi umalume wakho wafa ngengozi nakamgezi isibazi namanje ukuthela eganweni wakathelelene kanjalo namakhosikazi awo amadodana namadodakazi esikathelene wathi laba ngomkhulu bakho izelamane zafaka abamanzi singathelelene kanjalo nosapho lwabo umnotho akaqhumelene anothi bese nezinhlambuluko yabaphilayo nikhumbule neyabalene ngoba njalo manihlaba ngapha abanye babamba izinhliziyo umsebenzi ukuphenduka izeleze bamqhumela ogodweni bagodla intantla bavala amaphupha niyakubona lutho manilele walasahambe emzukulu singene kwelinye igumbi ebelinomsindo wezingane besithwele igazi wathi laba ngabantwana abakhishwa ezibelethweni nzonina bengamahlwili uma senibakofiwe babaphilayo nokhumbula kuleli bayaphila bayagodola amabhande bayashisela amakushisi abanye babhubhuma yize bengatholanga ithuba lokuphila kodwa bayadinga ukugcina amasiko abanye bathukuthele banombuzo bafuna iqiniso konini libaqaphe ngesolokhozi bayingozi bayayimisa impilo siqhubeke nohamba abantwana sabashiya bekhala bebangumsindo siqhamukele kwelinye igehla belifashe ngamaketanga belingcolile limnyama nesithutha esimpunga sakuba mdala wathi ugogo lona ngumkhulu wakho wafaka bebhatintini ejele ubengene ephuma ubengene ngenile bebembiza unongolozo umshaqo inkomo zamanye amadoda umalala esitokisini basuke bamngcoba kabe ekhaya ejele bekamkhiphile obubuhlungu emndenini akamkelekile ongenani mcelelela ushwele ngoba ijele livalile umoya wakho udakuze hlanu uthungathi isidumi somuntu azogcina esigenile akuthola ukuphumula ekhaya ingekho boshiwe wathi ugogo masahambe emzukulu isikhathi sithiwe yinja sidlule komunye bebhilitisa kwenkunzi yenkomo bathi inkinga Sukuma ngiyapha kushiwo nokuthi uyahamba inkunzi yomthakathi
phansi Idlozi elingasasaza esiphepheni walibiza ufinyelela kuqala. wathi anokuqikelela ukusiqinisa Qala lishiya uhlanga. wathi lo nombonayo-ke faka ibhayo noma yenze Isangoma lasekhaya uyelapha inyanga futhi uyezwana nokuthandaza. Ingakho ninokuhlusha igobongo njalo ezithathayo ufuna umuntu ozogeza iy'nkamba zakhe athathe izigoma zakhe aqhubeke nesiphiwo sakhe uma nisenqaba nonke ikade kusazolala eziko kube mnyama kakhulu ukuze kube khona esithathayo wayesethi mzukula sambe sesiphelile isikhathi amakhosi ayawuvala umgede manje buyele ezweni lasemhlabeni ufike ulungise lokho kuswile ngizophinde ngikubize ngibe sengiphaphama sengingaphandle komgede. Kodwa uhleko lwakho mfethu. Hayi, Ekwangiyo yasihlala ayikhohla ndodelana. Hey ngesikhodla nolula sithi. Lesi isiqephu sokuqala Hayi. isihloko sawo sithi Be 9 minutes away. Ay, yabona ke la. Why ungekho la juze kwamfethu? Nangu umthocula lisa. Nangu umthocula le elokuthi. Nangu haya akabuye. Ayiphinde Nangu umthocula lelo. Nangu. Lakini ukhona. Ngamfeaturisha khona. Uzobheka nawe. Never. Nangu umthocula le mpahla. Ayiko. Hlangana Zulu. Yenathula isizwe sakithi silengele emaweni. Cala nami no streamer le album. Yesaphela isizwe Bawashaya 100K ngoDisemba. kodwa emaweni. Izandla zethu zigcwele igazi. Yebo. Angilahambele kongafela ngebuka Pilato ngigeza izandla ngesasa lengimnyama. Mawachithela amanzi ukhibalekele ezinye masibona nisitshele sibuye masisweni. Kukhala ibhungezi emasikweni abantu bangangebuthweni kaZulu babulala inyoka emathuneni. Abanye sebafunga bathi nokubingelele esibelethweni bajeke ntuthu baphelele emoyeni. Ukushayela kwamapulpiti izinyembezi zamatshitshi ikhaleliso ukuthekana kwesiphandla bodade khulumani iqiniso ziyamajazi yahlala ngononina isikhathi phansi madoda nami beningazi ukuthi nothi maqala ufudumala bafika abanikazi bangifisa amajazi ngihlale ngikhiphe esikhanani shwele nalezi zitombe zaphukela ngumhlanga zagona usana maqedoba babezingane badla phansi ngokuchitha kwegazi masibe munye nje emnyama ukukhala kwengcanga ishaya umkhulungwane phakathi kwamabili sesobona amaqaphele ndangale ekuseni ngasumbhulelo elikhanyisa kabani ikhandlela kusekufeni uma kuyinkeremane esidlobe kangaka kungani singabuseli umhlaba sitshale nasendulo impande yesono yayinqaba kepha kuya ngasethunjini bekuyigolide babekhona babekungaphansi ngobe sekuvuka imzi yomama uyangichaza ekubeni yobabiwile silokho nathi sinesandla siyama wale ezikameni zikafaro nabe senithosa kangaka kanti abawugobela banitshelani shwele nakulezo nkomo zafela ubala labo babengenalo ubizo yikho ukuthi abanye bagobela bakumgojo ongagcwali inhliziyo nde ndotomfethu nalo nombolo wafahlele ungayidalanga usanesoseni kulindile la ngaphandle ungasibale sokuqala ilale ngokuthula emathuneni lo mzibi yafaka menothando kamuva othandweni sekukhathazo iyacaca iyehlukana noma iphela ngomngcwabo zitholele wena kuqala nawe ubungazi usufundile emaphutheni akho ukubonisa kahle abangani ungabusabheka kuthi siza sikho kude siseduze nawe abanye siphupha besifunza oshevu masteni ikona ukuthi iphupho kanqopheli sesahlala sifana amakhala sebengazi sizolo besibanuka Hayi ngeke mfana, hayi ngeke bafethu, hayi. Hey u-Alpha akekho lana. Bala Hayi ngeke bafana, hayi. Umoya Ilanga sinyana endle emnyama anjengembewu yakhulinganiseliwe yabuna. Nanike
Koko wekusasa lenu natshala namuhla ngiyavuna. Nathi ibhuna konyashi. Libe ibhunani. Ayibhunu Abazali befumbethe inhlanhla nenhlanhla ecathama yakusasa kunamuhla Izikhali zokubulala ikusasa labo. Kwaphela Kwazi ekhulekele ukhuselo lwabazukulu. Bakhuseleka bakhulu. Namuhla zakwazi sikhulekele ukhuselo ngenxa yezenzo zabazukulu. Ninamhla mpisholo nikuthatha ukujupha izandla zenifunzayo. Kumpisholo ebuhleni bendle mpisholo badakwa imizwa ziyidakamizwa. Kumanje bakhona abaqhwana azelelwe ekhaya uso nje ukudla okumnandi lokho kwasekhaya masebenikele ngemqoyiso kumzala. Ayibhunu Slim nabana lona. Ukuthi ishawe idonsala. Kusolo bazali ngezenzo zenzemihla ngemihla. Basakhulekela isiko semihla ngemihla. Hleze sikhulekela ukuvikeleka kulezi ngane wathi kithi zona sisibusiso. Konke okubi kubuzwa kubo. Badonsala bedudana abanye bangamaqolo bathi bayela. Nalenkondlo ngiyafisa ngathi ngadlala indima yokudokotela kini ngale mbhalo ngiyanelapha. Gishimanike. Niyizongena lapha. Ayi ngaphansi kwephike liphilisa uniyeke izinto ezibulalayo ngoba akuhlambele kungafela kodwa nizotakuleka kanjani izandla ezingidonsayo ngamazi nezifela ngoba nina nikoloza nize nikolozele ngisho impilo sinike ithuba lesibili ninqamele ukufa isibili kunokuba niphume esigodini ezidakamizwa abanye ke bathola enyezane yokukolozela abazali kulungile angale vele abanye abayidlala indima yobuzali kodwa lokho akusho ukuthi kufanele ubizwe ngamabhalo ayi bafana hayi mina ngiyabona abantu banomona anobuya nezola nomoya wobumnyama yena thula nina Yena thula. yena we bafemu Itonga lobulwa nobumnyama mama abantula kakhulu asiphumele konke abe kuyilowo kwenza kwethu asiphumele kulungile kulungile kwenza yasingenela bengifuna ukunzisa nje bafethu ilokhuza ekhona lapha kwi-album yami ka-25 ungayozimela wena futhi nje izazi kuwo ama-digital platform khona ucela usikhumbule okay it's fine sokuyalela usikhumbule zokucheckela usikhumbule hayi liyadirasa hayi kahle sanibona uma uselona sibesiboyet hallo kunjani khumbula yakho lo Ichaza indlela umamatheka ngayo angisakuphathile kwempatho yakho ungenza ngizizwe ngendlela engingakaze ngazizwa ngayo ngiphelelwa ngamagama njalo makufanele ngichaze indlela engikuthanda ngayo nginokushaya uvalo uma ngicabanga ubuhle bakho ngoba bathi akukho soka ladla kahle wena leqiniso lami konile wena ngiyasola njalo uma ukhuluma nami usuke ufaka umlomo omnandi uma kuyintando yenza ngibuze ngaphakathi cha uyithake kamnandi njalo manje ngibona ngathi ngingaqala phansi ngishele uqome ngikhomba itekisi lothande la sigibela ukwazi siyoke sishaya umoya wetubani Sikhumbule bayafuna uzoyivala ngamabomu mawufuna ukwazi ukuthi utheni lo yabut mawufuna ukwazi ukuthi utheni lo ulunasi la uzoyivala iphimbo lakhe ngivele ngifuna lona isponsor lesingikhansele ngizodlala mina ama-feature angizowadlala ukuze uzohamba uyifunela wena ungena khoza lena Okahle ulalile kukhemezela wathi uyalala konje sake senza le mpahla konje
Day one, babe. Dad, I have to tell you. Lalela sho lesizoyizwa. Iyabambeka la. Indaba manje wayikhathwe lapha. Uzwile isikhathi yakho. Yaphinda futhi. Why? Kuyanjani? Nini mandla onke Thixo wezimanga yise uNkulunkulu baba sikhumbule kwezenyama lezomphefumulo izingozi singaba yini ngaphandle kwakho sosihlele bungaisa zonke lezitho esingazini esingazazi Baba inesiteba. Nesiteba wezeshow uyavela. kakhulumi ngazo Wezeshow bese uyavela ngilezi ngibacela abantu kahle. Mangisacela aniveli. Ngicela kahle bafethu aniveli. dingayo ungakhethi Vele niba ama-celebrity nicele ukuthi nifuna ukukhokhelwa anginayinkinga nokukhokhela umuntu ibisibani sakhe ngisazi ngimdinga abanye ngifuna ukubacela ngowafuku ukuthi mhlawumbe ngizokudingela ukuthi nabo bakancane bathi aniveli bafethu bangabe ngisacela aniveli ukuze ngikhiphe i-album ngibacelile abantu ngathi mina sengiqedile mina ukusimana but kune-space esikhona ngicela abantu bavele ama-vocalist abayimbulu akekho-ke wavela mfethu yabo bonke abantu baphakama ngenza ngendlela engenza ngayo mina ukuthi i-album i-conclude because vele kwasekuqaleni nodla ngangenayo indlela ukuthi i-album ibe fresh nganginayo but nganginalento yokuthi ngifuna ukufaka nabanye abantu babe khona ayi abantu bayitshela ngabandayo ashisaye khona so ayifethu S3 Trey, I'm coming to Swaziland. No, bro. SG, I'm coming to Swaziland, bro. For you. Ngizengomemlandi kakhulu no SG Trey. I'm coming to Swaziland very soon and we very grateful and we appreciate kakhulu. Thank you very much. SG Cray is from Swaziland. He's grateful. He's a great musician. Hey, bro, mina. Talking. I'm speaking about. No, bro. Because I can speak English fluently. What do you think I am? Hey, this guy. You take me for granted, right? These bros, they take me for granted, right? No, bro, like these guys, man, come on. Okay, an interview. ngithema ngibheke emkhuleko yeni ethempelini ngangiyitholi nina senizakhele uNkulunkulu benu nakhonza kanye nemvuvu nakhohlwa uThixo nazakhela iThixo manixakeka nikhalela kimi senikhohliwe sibhajwa kwezudlayo ngangithema nithandaza nibocela ukuhlakana noma nithandaza imali ingakho nemali eniyitholayo eshabalala ingoba ifikele emqondweni ongaphusile nilibele ukuphakela inyama imphefumulo yenu isendlaleni endleleni ilapho kuphelela khona imkhuleko yenu emkhathini kunempi yakamoya msinde nasogibeni lomcuphi abanye mangibadilizela izibusiso lezo zibusiso zami beyothobela ngazo abaswele esikhundleni sokuthobela abaswele mangikubusisa ngokuncane ngokuhlephela abanye kuze kwande enhlizweni zenu indawo yami yokuhlala kayikho gcwele amagubu inzondo kanye nomona lungisani inhliziyo zenu hleze nemkhuleko yenu iphenduleke ngoba noma nithandazela ukugcwalisela anithandazela ukushintsha isimo okunye kuvimba imkhuleko yenu ukuthi iphimbo Mina ngizofunda ama-comment manje. nibusiseka nibonge Itsini
Khuluma wena. Njengo-producer. Album is everywhere. It's Bazi. It's everywhere. Digital stores. Everywhere. Khona lama app lawa seceleni. Ngisho nakuboom. Ngisho nakuboom. Nakutidal. Uthubidi. Ikhona. Ngiselene ekhaya ngimaphelekana. Wena wasudlula i-album manje. Wena ulalelisa abantu amalondozi. Fine ngonile. Sungayenza le emva kwengonile. Ayinayithanda ingonile bafana kwengonile. Ngenzani? Emva kwengonile. If ukhona la cela Mina ngithi akayitholi khona uthi akayitholi la ku Spotify. Spotify is Buzz Spotify. Ngeke mfuthu Spotify wrong ngeke. Hayi ngeke ku-wrong lo Spotify mfethu. Is Buzz seluna is Buzz ngeke ungayitholi iyayivelele wonke ama-album amayivelele. Cabanga lo sasete. Ngaye mhlazi baphe bangidlalela iy'nkondlo. Badlala iy'nkondlo. Nganganyanyile kanje. Hayi. Ngeke baba Automaki. Ngeke ngiyala. Ngiyala. Sokhala-ke manje. Asambeni ngonile so udlala uhafu uyawuqedela amasusu. Uqedela muso stream. Mane. Abesenza umzulu lo mjini. Ngehlathi wena. Abesenza umzulu. Yona khalati. Abesenza umzulu. Ngabaqolisela abafahlukile. Indaba sezicabanga. Lona futhi ngiyakuthanda ngiyabonga wena usibethu. Send the location. Send the location. Yebo dada kunjani mfowethu? Futhi mdala khona futhi mdala ngikunakile ke manje. Bekuyisonto elikhulu lenhlambuluko kuhlangene wonke amagajana. Kuvulwe ngomkhulu aphutulungile ngiyabona hayi kufanele ube angry for mina ngiyavuma hayi ngiyavuma ngiyehlela ngezansi cha ngiyabona hayi ngizolungisa mangiphuma nje la ngizolungisa hayi ngiyabona ngiyayithatha iblame ngoba wonile uthi impilo ke yangibonisa inkawu ngenja ikandlala lesiko kwagcina kungiphoqa ukuthi ngithathe izindlela ezinqamlelayo ngokwesisele kuyethu njini impilo imile kwale kancane ngibona ithuna lendlala ngibe sengifuna imali esheshayo khanye yebo ngiwufunile umsebenzi bebengixotsha ngisake esangweni bengakangizwa nokuthi ngifuna ukuthini kugcine kungiphoqa ukuthi ngithathe izinqumo ezigalula benzele umndeni wami uzungixolele nkosikazi sami ngathwala ngalo usana lethu uzesisuliwe indlela ibanga kuphela ulaka kodwa iyasikhanda nesilwane komuntu bekukuhle makusaqala umcebo bengiwuphethe ngesandla benginako konke engidingayo bengiyisigwili isiqumane inkinsela umnumzane ohlonishwayo kodwa ngobude bendlela yaphela bakhankani ngakhumbula ukuthi igazi lomuntu kabe hayi ngizoze njalo ngifisa ngabe ngiyakwazi ukubuyisela isikhathi emuva makhola ngikhulekiseni ngikhiphe lesiqalekiso emzini wami ngikhulekiseni makhola ngonini kube sesifuna omunye futhi ubaba uthi nginokukhumula abesifazane ngidlale nabo uyihlabele ngane-ke nginalo likwelinye izinga kusakhethi ibala namnyaka ungicolele mangizobe njalo uyaphila amahlatshwa unjani princess uyaphila
Pero mina ngixoxela angazi mina Ngibabona ngeso lenyama kakhulu laba abasakhulayo yize ngicabanga ngisho ukubathenga ngenani sizani bazalwane naku ngivukelwa yizimo kanti angifuni ukuphoca umkami ngicela ndethelele bazalwane ngonile kube sekusukuma enye intombazanyana encane yasukuma seyichipha izinyembezi yabe sicela ukuhlakhulula ethi mina nginomona ngizedisi ngimenyanya kabi umuntu ophumelelayo noma ngabe wakabani sengingamane ngibona amabele nyoka kunokuba ngibona odaka yethu bezuza izinto mina engingenazo abanye ngize ngifisa ngisho ukuphambanisa nemvula uma bephumelela bephindelela mina izinto zabo zokuzilima engingumona uyangifukuzisa ngoba kuncane ngitholayo kuphelele enyangeni ingadi zabantu ngibophela amanqine nyathi umona sewungifundise nokusakaza phela amanqine nyawo Siyabonga-ke mase uqedile uhambo streamer lapha online ngisale kahle we love you kakhulu kanjani makusukubophela amanqine enyama hayi kahle yini nyaba manje yini nyaba amanqine enyama Esibakale ushayelene eSipho libe nesibhamu ubone oyisizwe. Yabonga kakhulu kanzakwethu ngiselona ngimbonge abantu sale kahle mfowethu uNkulunkulu anibusise sonibona ngonyaka 2026 angikuthandi live mina angikuthandi isidalwa sami angikuthandi ukuba live. Thank you very much. Stay tuned. Facebook useluna imbongi yabantu ilapho iningi khona-ke lapho sozama ukuthi ufike Facebook i-album isibazi kuwonke ama-digital stores ikhona cela uyibheke isibazi album ya-2025 iphume mhla ka-26 September ijasha iyashisa bheke ngena laphana ikhona nganzakwethu ngimthanda kakhulu bafethu izo loyibona kakhulu Facebook. Thank you very much nisale kahle nganzakwethu I love you DM me Facebook inbox ngayo yonke indlela feature mavele man, ushaya into kudala le